Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Silapha esigodleni emathobeni umkhosi womhlanga. Lo mkhosi womhlanga ubaluleke kakhulu ngoba isilo nabantwana benkosi nomntana enkosi endlunkulu bawuvuselela ngo-1982. Ngakho umkhosi womhlanga uqhubeka sisemashumi eminyaka namuhla. Kuyintokozo kwenkulu kimi ukubona lolu suku njengoba ngikhona isilo sokuvuselela ngo-1984. Futhi ngiyajabula ukuthi ingonyama ekhona iqhubeke lapho isilo esimzalayo sasithathe sabeka khona bekanye nendlovukazi ezala ingonyama. Kodwa-ke sithokoza kakhulu ukuqala emakhosini ezizwe, sithokoze omama labo kuthiwa ngonomehlo, sithokoze kubazali beyintombi, bese sithokoza kuzo iy'ntombi uqobo ngoba yizo ezinikela ngokuba zizokwenza lolu suku lube yilokhu olwaluyikho eminyakeni engamashumi amathathu nesishiyagalolunye edlule, njengoba namhlanje zingena emashumi amane omnyaka. Ngicabanga ukuthi-ke nathi njengoZulu sonke nabo bonke abathanda into enhle kufanele balujabulele lolu suku, balithande leli siko ngoba lapho khona isiko nobungcwele bukaNkulunkulu kusuke bulapho. Iminyaka engamashumi amane-ke igamile naseBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu wahamba nabantwana bakwa-Israyeli ebasempumelelweni iminyaka engangale esesihambile. Ngamazwi kaphelele singathi namuhla uNkulunkulu ingonyama ekhona nesizwe sikhona nendlunkulu ekhona ubaholela empumelelweni yaphakade. Ziningi izinto ofuna kuhlalwe ndawonye kuyibukiswane, kodwa nje siyabonga, sibonga nebutho ngoba nilizwa nje elinyakaza, ngoba noma intombi kangakanani kodwa aziyikhiphi ingonyama endlini. Ingubo yengonyama yibutho, ithathwa yibutho selisa ey'ntombini, noma ngumkhosi womama wesivivanyo bekhona bebaningi, kodwa ithathwa yibutho ilise enkundleni. Ngakho-ke sithandazela ukuthi amakhosi nomdali nazo zonke iy'ngilozi zey'ndlovukazi zabantwana benkosi zamakhosi onke nezamaqhawe onke zibe yilokhu umoya wazo uvunguza phakathi kwesizwe, ikakhulukazi umoya welembe eleqamanye ngokukhalipha okuyilona elakha lo mbuso eminyakeni eyishumi-nambili. Ngalawo mazwi ami njengenyosi esebenze nesilo esidala, uNkulunkulu-ke wayigcina laze lashona ilanga laze laphuma, nanamhla uNkulunkulu usangigcinile. Ngiyawubonga lowo musa. Ngithi nje isilo indlondleni ophapha ekhanda kamezi ayiwuphathe lo msebenzi ngoba awukaphathwa ile ngonyama ekhona, usaphethwe yiyo ngoba nakuyingonyama ekhotheme ubuphethwe nguyise nawonke amakhosi amadala. Sicela ukuthi-ke kube njalo nje ngasohlangothini lwami, ngathi ukubeka kanje. Ngiyabonga wena wenkosi.